Hawu hey bana hawu manje hayibo Viva Bambe lapha Bambe Uyangijwayela. kanti wenze njani manje Ungijwayela kabi. Ngangijwayela. Osisi hey azizinto uzodlala la usukhombisa ukuthi wena usile manje Funa imali yami, funa imali yami. Funa imali yami, ngifuna imali yami. Ngiyayifuna. Kunini wangiqala? Kunini wangiqala? Ngiyayifuna imali yami. Yakho uzoyithola mhla usulethe. Kanti nje Ufuna ukubona ukuthi uzenza nini. Ngifuna ukubona uzoyenza kanjani emaphathini. okay nangu usavele inqamuli wenze yalo lento into mana Mzansi reality story. Igama lami ke umthokozisi uJijila Majongosi untaba ikhonjwa bakhangile enhlweni emhlophe ngaba mnyama ngabe yavelaphi bathi usikhinde sincane esigqokwa ingane kuphela umuntu omdala akasigqoki wasigqoka sizomxega namhlanje sibiza udadewethu dadewethu ngicela ubingelele ababukeli bomzansi reality mase uyasichazela ukuthi njengoba usibizile usibizeleni Okay. Sanibonani, njani? Siyaphila nathi. Igama lami nguNonkanyiso. Njengoba ngibhalele kaMzansi Reality Stories, ingoba nginenkinga neclient lami elingumngani wami. Umngani wami lo wafika kumina wazocela ukuthi ngimdayisele iweave. Ama-weave ngiwadayisa ngo-4,000. Oh, unesalon wena? Yes. Okay. Yes. And ngamdayisela yona wanginikeza 1,000 enye wathi uzobuya ngibona. After that waphinda wabuya futhi wathi ucela ngimenze lokhu makeup, ngamenza imakeup wangangikhokhela. And then wacethe ngimfake neweave futhi ngaphezulu. Okay fine ngayifaka wayithatha iayina leyo ayini weave wangishisa ngayethangeni. So nje wangibhalele la kaMzansi Reality Show ingoba ngicela ningisize ngikwazi ukuthola le mali yami engakuyena. And into eyenzeka the day ezengishisa la saxabana khona esaluni kwafa ibuko kwafa into eziningi so manje ngifuna ukuthi ngikwazi ukukhokha le mali le. Oh isaluni ima kanjani isimo kanjani ikhona lana noma usebenzele endaweni yomuntu ithini into endaba yesaluni? Oh indawo yesaluni engisebenza kuyona kahle kahle ngirenta isibuko khona esaluni isaluni seHammersdale. Yes la khona la ngihlala khona eHammersdale. So manje mangabe ngifuna imali yami akangi-understandisi ukuthi kwenzakalani. Okay oniyaqabana. Yes siyaxabana nje too much and ngiyayidinga le mali because kufanele ngikhokhele izibuko lezi ezafa lapha impahla eziningi ezonakala and la ngihlala khona ngiyarenta. So njengoba ngirenta kufanele ngithola imali and angikwazi ukuthi ngirente kwamanje since ngingasenawo umsebenzi. So bengicela ukuthi ningisize ningifunise yena umngane wami ngikwazi ukuthola imali yami le. Okay so wena la uqashe khona njengamanje abantu abakulisayo abaqashi bakho ukuthi awukwazi ukusebenza lana wenza idemesh manje kuma client akho ususebenzele ekhaya noma ngizama ukuthola ukuthi mhlambe ukusebenza sekwenze kwanzima. Yeah ukusebenza sekuyilento seyiyenze ukusebenza kwami ukuthi kube nzima because ngeke ngisakwazi ukubuyela esalon kanti esalon bengiyenza imali so if ngisebenzele endlini angikhona ukwenza imali. Location ibilula abantu bekwazi. Abantu abaningi bese beyazi indawo le yangisebenzela kuyona so manje abasakwazi ukuthi bafike because anginayo isalon. Okay. Ngiyakuzwa. Ngifuna ukuthola ukuthi kuyo yonke lento because ngiyakubona umngane wakho umuntu umthandayo noma ubumthando bumzwela into bewuhlobo luni lomuntu umuntu okanjani nje mamchaza nikhula ngoba makuthi nikhula endaweni eqala noma umuntu umfice khona la eHammersdale. Umuntu engizwane naye vele sengiqala ukufika khona la eHammersdale. Okay najwayelana. Yeah sajwayelana nami mnganami nje wakhona la umuntu owaziwayo kwaseroundini ukuthi uyena umuntu like umuntu okanjani mhlambe ngibuke ngazi ukuthi umuntu khona phela uyabona abantu abama kuthiwa nithi nama slave queen abantu abahlezi nje beyiqholile umuntu othanda izinto othanda ubunandi bekwenzakalana awuchaze ngaye ngenzela usheshe nami unginike isithombe sakhe. Umuntu nje shema lo ithandela ubumnandi oyislay queen uyayigroovela nje ama party nje hayi ke wona ngwaphathi ke bandla ayikho anga-attend mebiziwe. Yeah. Yo. So ngiyacela ngicela ngisize ngikwazi ukuthola le mali yami back noma ke yena ke sengangabuya but imali uyayidinga. Yes ngiyayidinga kakhulu. Yeah.
Hayi no ngincesa indaba ukuthi wakulentuza wakushisa mfowethu ngikho nje uphephise kakhulu nje sisingasho ukuthi sizokweseka thina ngicela ngithembe yabona mabethi isikhinde esincane ngisuke ngingadlali angidlali let's hope udadewethu sokwazi ukukhulumisana naye at least ekubuyisele le mali le yabo ukwazi ukuba right ngibonile sho sifika lana ukuthi umuntu ozamayo njengoba uhlala nala emqasheni uzamela ekhaya uzamela nawe izingane zakho so ngiyangithembisa ukuthi ke kukhona mhlambe esizokwazi ukuthi masikhuluma nodadewethu ekwenza ubulungiswa ngoba ubulungiswa sifunayo. Yeah, but anginayo isho yakho lokho. Kodwa ngiyathemba ukuthi naye uzokwazi ukuthi understand ukuthi ngiyayidinga ngempela le mali. Yes. Okay. Ngiyabona ukuthi izinto uzenze ezanzima kakhulu. Okay, Mzansi sithi hola Mzansi. Sengifikile ngigalelekile. Ngicela sisukume sambe siye kusisi. Ngoba umuntu engibuka ukuthi usenokubalekela. Ake sambe sekuyena. Sisukume sambe sekuyena. Hayi khona la singena khona. Sika khona la? Yebo khona la. Oh anangu uyana lo. Uphi? Nangu uyana lo. Hawu, uyaphila sisi. Samngana akho manje. Ngiyaphila. Sangomngana akho manje. Ngicela usiphi indawo ukuhlala phansi. Hayibo. Hawu, hey, bala. Hawu. Manje, hayibo. Viva! Bambe lapha. Bambe. Uyangijwayela. Angenze njani manje? Ungijwayela kabi. Ngangijwayela. Osisi. Hey, azizinto uzodlala la. Wo usukhombisa ukuthi wena usile manje. Funa imali yami, funa imali yami. Funa imali yami, ngifuna imali yami. Ngiyayifuna. Kunini wangiqala? Kunini wangiqala? Ngiyayifuna imali yami. Ngeke ngenze wena islim, sungenze islim kakhulu. Uyabona ukuthi usufuna ukusifukuzisa manje? Wesisi, yabona ngoba ngila angidlalwa ngizwe. Ngiyasebenza ngizwe. Ngangimoshela isikhathi ngizwe. Sinika indawo ukuhlala phansi, sinika indawo ukuhlala phansi. Sikhuluma. Siquphe la endongweni. Okay, asikhulume. Uyamazi lo sisi? Yebo ngiyamazi. Umazi lapha? Mazele salon lapha Hammersdale. Esalon eHammersdale. Uyalazi icala lakhe angithi? Yebo futhi ngiyalazi. Sisi, uyamazi angithi? Ngiyamazi. Ngifuna umtshela lezi zintathu ngitshela zona. Uyakhumbula ukuthi wafika kumina wathatha iweave ya 4000 wanginikeza 1000. Wathi uzobuya ungikhokhela. Waphinda wabuya wazokwenza imakeup. Wayenza imakeup wangakhokha. Wahamba. Ngaphinda futhi ngakufaka iweave. Wathatha iayina sengifuna imali yami wangishisa. Wawushiselani pho? Wawungishiselani pho? Wawushiselani? Uyazi ukuthi ngiphelele etoho manje angisebenzi. Wena izinto uyithandelana izinto unganayo imali. Why ufuna ukwenza izinto imali ungenayo? Ngisengaphelele etoho bhuti. Kanti izophela eli. Ngisakwazi ukuthi ngizomnika imali bese ngithela. Manje pho ubalekelani kulobu yethu uzokhuluma nami ungitshele. Ubalekelani? Nasefonini angisekutholi. Kade ngisacela ungifakele usisi ilentusi i-mic. Siswami. Yebo bhuti. Ngusikhinde esincane mina. Yebo ngu-anele mina. Okay, hawo. Anele ke. Anelisiwe. Ngicela ukukubiza kanjalo. Lalela, ngiyabona ngoba ngila. Yebo bhuti. Ngiyasebenza. Ngiyabona ukuthi uyadideka ngihamba nomfowethu. Ngihamba nodadewethu omaziyo, owumngani wakho, ebe umngani wakho noma umngani wakho. Yebo. La udaba lumayelana nawe ngenxa ukuthi umqolile, angithi uyakwazi ukuthi umqolile. Yebo ngiyazi. Oh, uyavuma ukuthi umqolile? Yebo. Okay. Ngiyakuthanda ukuthi uyavuma iqiniso. Lalela ke, isho sizokwazi ukubambisana sizozwana ne. Siqhamuka from Mzansi reality. La sisuke sibheka abantu abenza izinto ezingekho kwabanye abantu abangabambisene ngokuthi mhlambe kukhona into okumele bebambisane ngayo ngigcina kube kunoqhekeke njengoba wena usisi ubuwenza ubenza emenzani sisi bengiluka kuyena esalon. So ubusumsebenzisa ubusumnyuza wena ngithi hayi kukho njalo ke bhuti ubusumnyuza ayikho ke angithi kade kusho wena ukuthi wena uyazi ukuthi iqiniso ulenzi kuyena futhi ubusumnyuza lowo muntu bengamnyuzi bhuti ngamtshela ukuthi ngiphelelwe itoho mina bengisazokunika imali yami manje pho wabambingana ama calls ami angekufonela wabambingana inkinga ifoni siyalahleka sisi awuzingani kumina uzingani uzongchaza awuzingani kumina ubuyakwazi la ngihlala khona konke buye ngi-understand konke buye ngi-understand sondela kunento engibuye ngi-understand mina ngalabo bantu I'm so sorry ngifuna uzokhuluma kabi especially uyangixaka ufuna inwele ezibizayo ufaka ithathuna uyayibona ukuthi namankankane like understand ukuthi sizonglalela itoho sanila kuphela manje ngenze yes angikuphikisi lokho but iyangixaka le genge le yenu yokuthanda izinto
kodwa futhi ezinye izinto awukhoni Angithi phela ukuyi-afford. bhuti izinto uyazenza uma usasebenza. Manje ngisho itokho lisangiphelele. Ngizomnika imali ngakhuluma la noNkasi ngizomnika imali yakhe. Wakhuluma nami nini ngoba ngenyanga wakhuluma ngayo nami awufikanga ngayo sekuphela inyanga engaki manje imali yami awuyikhokhi. Uyazi ukuthi mina ngisebenzi ngenxa yakho kusamele ngikhokhe izinto zasesaluni izibuko izinto ezafa Aya lapha. ngisazi-ke noNkasi ufuna ngoba ngakuchazelile ukuthi Siyayidinga nala ngihlala khona kufanele ngirente ngizoyithatha phi imali ngoba phela kufanele Sizokwenza ngithole ubulungiswa la. kuze ngizokwazi ukuvela emsebenzini ngikwazi ukurenta. Ngizokhuluma nawe kahle angithi mina. Usisi ukhala ngokuthi wena umoshele umsebenzi. Nawe uphala ukuthi umsebenzi awusasebenzi. Kodwa futhi ubusebenza ungayikhokhi imali. Yes ubesebenza engayikhokhi imali. Emva kalokho uyazi ukuthi wamlimaza nge-ayini angithi. ngiyazi bhuti. Sasixabana nalapho bhuti kwanza Nixabana uyena nje waqala bangishaqala uyena oqaba kwamele yenze njani kwamele yenze njani ngoba ugolozela ungafuna ukunika imali wena yami. wena usingenze njani Sasikupho isidingo sokuthi uzungishise nge-ayini. Sasikuphi ngiyisebenzisa ngiyayifuna ke bandla shema uzoyithola nini ngoba ngiyayifuna futhi mase ngithola umsebenzi ngoba ngawutholi ngoba kuthiwa wena isigruvane hayi vele uyagroove uhamba amaphathi abalulekile kunemali zabantu angazi-ke ngiyayifuna ke mina imali yami uthintileni ngiyayifuna cha bhuti angithinti awuthinti Cha. thanda izinto awuthinti futhi yebo kanjani edelela lo hayi angazi-ke phela ubona usinjani-ke wesisi yebo bhuti khuluma nawe mina kahle ngizwe yebo la usisi akasasebenzi usebenzele endlini uphanta endlini nami angisasebenzi siyafana nje inkinga yakhe leyo eyakhe nawe eyakho angithi uyangizwa hayi angazi bhuti ufuna ngithini mina phela ngirede sisifana ngithola umsebenzi ngibuyele emsebenzini ngisebenza ngiyakuchazela nje ayakuxolela nini intweni le intweni le ayikho imali engenayo nje wena kho mali nje uyitholayo cha anginayo awunayo urentelo ba shuthi ushola ukuthi wena mina ngeke ngize ngiyithole imali yami uthanda ukusho bhuti cha ngibuza Shuthi uqonde lokho wena. ukuthi ubani okurentelayo shuthi yona angithola semkashweni la manje point yakho ayicela ngani ikhokhela izikweletu zakho awuyiceli ngani hayi angazi manje mina ngenze njani ngizokunika imali nini okay nini uyiviyani ilezi inwele zeni wayithenga ngamalini kwakulo 16 inch ngamdayisela ngo-4,000 wanginikeza 8,000 waphinde wabuya futhi wazoyifaka yona same weave ngalela ngeze ngishiswa kanti ngase ngimenza i-makeup mahala wathi uzokhokhwa ngakhokha kodwa sasivumelene nawe nje indaba manje ugijima uye ama-TV yofuna ukuthi kusiza lapho sangenze njani ngoba ngikutholi angikutholi nje angikutholi usangazi ukuthi ngitholaphi usangazi ngihlala ngafika nje ngafika ungekho how many times ngifika ungekho laphana kwakufanele ngenze njani mina kwakufanele ngenze njani manje ngiyayifuna-ke imali yami ngiyayifuna ngisebenze ngiyayifuna mina imali yami shuthi kwayona le weave yakho uzoyithola mhla usulethe kanti nje ufuna ukubona-ke ukuthi uzoyenza njani emaphathini ngifuna ukubona uzoyenza kanjani emaphathini okay nangu sesisabele inqamuli wenze yalo into mana uzokhuluma nawe wathi dadewethu singahamba lalela yabona kusenze into yalulayo so right manje angithi usewuhlulekile ukukhokha angithi phela uzoyithola mase imali yami le uzohamba namangqondo ke la uye bafaneni uye embhengweni bekubona ukuthi nje improvement ngithola uyabeza mina lezobuya ufune zakhe lezi lalela ke sisi uzobone leyo ungilalele Lalela ke ngizwe sisi fanele ukhokhele imali uyangizwa ngiyakuzwa bhuti ngisamele ngizoyikhokha ngifuna sibaleke ukuthi uzoyikhokha kanjani angithi uyazi wena ubuyidweba amashiya wena ngiyazi bhuti yes uhamba uyozenza ikhanda lapha ngithi kwazi ngisasebenza uza lokho komsebenzi na umoshakele lapha basamfuna ezosebenza lapha ngoba wena naqwebhana lapha kwafibu endaweni asebenzela kuyona ngizomkhokhela nini yabona nje kulokho naye Nini? ngoba silokhu Nini leyo? ukwenzela nje kube lula yabona iweave le ayithola uhamba ngeke uzuyithola ngeke uyithole ngeke uzuyithole ngihamba nawe uzokhokha imali yami ngeke uzuyithole ngeke uzuyithole nawe hayibo ichipha lento ngala ngidayisa mina hawu into ngeke uzuyithole lento ukubone lokho hawu ngeke uzukubone lokho ngicela mancane dadewethu yabona into esiwayenza la wena usisi ufuna le mali le ukuthi mawusukhokha leyo mali izobuya ibonding le yakho izobuya nezinto lezakho sekuyimalini i-makeup i-weave sekuyimalini mali phinde ukhokha nothi wangishisa ngizoku-edela nangaphezulu ngizokhokhela imali yakho ke usho kahle ngoba nayo le uzoyithola mase sewuletha imali yami uzoyithola mase sewuletha imali yami hawu akukhona into ozoyithola akukhona into ozoyithola akukhona into ozoyithola azikho into ozoyithola azikho into ozoyithola ngeke uzuyithole imasisi ngifuna ukuthi kwenzeke nje
la Jwayela amasimba wena. mawusukhokhe le mali zizobuya lezi zinwele zakho lezi. Tjanini leyo. Nathi sibuza ukuthi intwanini ukuthi umkhokhele nathi sibuza Phela mina ngizobona ngawe mase uzokhokha sisi. Sengisebenza. Ungijwayela amasimba wena. Ungijwayela amasimba azuyithole lento yakho utshela. Ngeke uyithole, ngeke uyithole. Ngeke uzuyithole kodwa. Ngizile ukuzolwa nawe ngithokoza. Mina ngizokhuluma nawe kodwa wena uyathi manje. Ngiyangixhaphaza wena. Ngiyayivala manje. Ngiyangixhaphaza ungijwayela kabi. Sengibalishona ke manje. Hawu. Mzansi reality. Ngicela ukubonga kakhulu simtholile kade lokho embalekela udadewethu lona. Into ezokwenzeka ngenxa isivumelana wahlula ukwenza iqiniso into engizoyenza njengamanje usisuthi akasebenzi ngizwelana naye nodadewethu usebenza kanzima usebenzela ekhaya so into engizoyenza ke njengamanje inwele le bonding le ngeke sayithola ngeke sayinuka up until uzokhokha le mali yenko yobuso neinwele u3000 osele and then sokwazi usisulo ukuthi embuyisele inwele zakhe ngoba akasasebenzi sesebenza kanzima ungizuleke dadewethu ngiyayivala ke lapho manje and angifuni ukuza ukuthi umlandelile ngikhona ngifuna ukwazi ukuthi imali uzoyikhokha nini uzofonelwa yimina sengiyazi la ekhaya uzoshintsha umqasho ngiyoba yinkankane lawo wadubela ngohamba emoyeni ngoze ngikuthola ngangithola ngohamba emoyeni ngempela uyazi lento endize emoyeni i-drone ngiyoba yila makankane kwawadubile ngofika ngalelo langa ngithola dadewethu angiye ukuthanda izinto aniciphisane ukuthanda izinto ngizwa kahle bazokubona abafana ke namagwada ne thank you siyabonga thanks mzali Thank you.